Incwadi Inhlansi Yothando yethulelwa uSiphesihle noNhle Zulu. Isigcawu sesithupha. Kuyogamanxa ihora 9:30 ekuseni. Wayehleli lapha exhibeni lakwakhe uMaNtombela njengoba wayekade ebuye ngayizolo ntambama kwaNongoma. Yayijabule inhliziyo yakhe njengoba wayebona ukuba izinto zakhe sezizohamba kahle. Ukhathele phela yena ukudlala lo mfazi oyintandokazi kaHlatshwayo. WeMpilo, uMaNtombela ebiza indodakazi yakhe eyayime lapha emsamo igoqoze ibhodwe kwazise nogesi usuze wabuya. Ma, ehhe ntombi, ngithi mina yabona nje iy'nto zami zonke ngizenze kahle. Ngicele nje umuthi wesichitho. Ngifuna ukusishaya isichitho okuwuMaCele kube ngathi kushiphelwe yiqaqa. Ahleke uNompilo, aqhubeke agoqoze ibhodwe lakhe. Hayi mama, cha yena ubaba uyahlupha. Umamkhulu uhlale nje embeke entendeni yesandla, akafuni lutho ngaye, uyamvikela. Hu, weMpilo, namhlanje konke-ke lokho kuzophela. Uyabona lo memulo angafuni nawo uHlatshwayo uzowenza ngenkani. Bheka, bheka uma ngimfunge leli ethuneni. Esho uMaNtombela encela intupha okuluphawu lokufunga. Ajabule uNompilo njengoba umama wakhe emqinisekisa ngalokhu naye akufisayo njengazo zonke iy'ngane zamantombazane. Wayesenesikhashana uSimphiwe efikile lapha edolobheni laseMpangeni. Wayezobona isithandwa sakhe uSithuthukile osekunesikhashana asigcina. Wasigcina ngosuku esasihamba ngalo siye emakhaya. Yikho-ke lokho kwenza ukuba inkumbulo iyinikeze amandla. Adonse ucingo athi ukulucofa alibeke endlebeni. Hello, mntamkhwekazi, ukuphi kanti? Hawu baby, sengehlile ebhasini. Yo, hayibo sithandwa sami, ngiyeza ngisuke ngihamba ngebhasi lika-8. Kulungile sithandwa sami, vele nami ngisanda kufika. Kulungile-ke, ngizokubona khona manje. Ukuphi vele? Oh, ngipake la ema-parkings akwa-Pick n Pay. Okay, sithandwa. Aluvale ucingo uSimphiwe. Asheshe uSithuthukile eyowela irobhothi ebamba indlela eyehlayo eyayizomhambisa iziyomngenisa eBiyela Centre, e-OK Centre, ayigudle ngaphandle iSanlam ukuze akwazi ukufika kulawo maphakhingi okuthiwa uSimphiwe ume kuwo. Wayehamba lapha endleleni nje eseyicabangela isithandwa sakhe. Kwakuthi ngisho kungabafanyana kukhombisa ngamehlo ukuba kuyafisa ukukhuluma naye kusho khona nje ukuba akakunakile. Uhambe njalo-ke kwaze kwabuya fika lapha emotweni kaSimphiwe. Anwebeke uSimphiwe avulele intokazi isivalo. Ingene isimamatheka lapha emotweni. Asibhahaze isivalo esihlolisisa nanokuba sivalekile yini. Cha, sivalekile. Aphenduke ebuka isithandwa sakhe ngamehlo alokoza uthando. NoSimphiwe naye ivele yenanele eyakhe inhliziyo ayibuke intombi yakhe. Imizwa ney'nhliziyo kwale bawolane baqabulane. Ngiyakuthanda mntamkhwekazi yezwa. Ngiyakuthanda nami baby. Wayekhathazeke kakhulu Noma ngakho konke nje lokhu okwakwenzeka lapha emshadweni wakhe. Futhi-ke kwakumcacela ukuba uma engabhekile umshado wakhe uyaphela manje. Uyaphithizela lapha egumbini lokupheka. Usazama amasu okunxenxa uSenzo ukuba makabuye egumbini labo njengabashadikazi. Konke lokhu okungamphethe kahle uSenzo kufanele-ke azame ukukulungisa. Ngizowaqamba amanga okungcono ngithi asihambeni siye kodokotela. Eyi yazi, noSenzo isuka. Lukhale ucingo lukaNoma. Alithathe lapha phezu kwetafula. Hawu mama, uyaphila? Ngiyaphila ntombi yami. Ngibuyile-ke sisi kwaNongoma. Uhambe kahle? Ngihambe kahle ntombi. Ngikuphathelile-ke ney'nto zakho. Hawu bakithi ave ngingabonga. Cha ntombi yami, ake ngithi-ke ngiyobona ngawe uma ngabe usuyilandile. Eyi wemama, ukuthi nje kuningi nokwenzeka kulo mshado. Hawe ma, kulungile ntombi yami. Usufike esixazululweni-ke manje. Ungawangabazi amandla kaSwishiwishi noma. Silapha esikhona nje ngenxa yakhe. Hhayi ngempela-ke mama, futhi-ke mina kade ngikhuthama wayengikhipha. Hawe ma, engidilizela intombi kaSenzo. Ngiyabonga kakhulu nje mama. Bahleke, avalelise uNoma ethi lapho engakalibeki ucingo phansi luphinde likhale. Alibambe. Hello. Hawu mngani, uyaphila? Ngiyaphila Nozi. Ngisendleleni, oh ngize lapho ngizokubona. Angisakwazi nje mngani kade ngikugcinile. Sengithi nje hhayi bo, kwenzeka kanjani ukuthi umngani wami ngimgcine nje emva kwesikhathi eside kanje? Ngisendleleni ngizokubona. Hawe, oh yazi-ke kwangcono ngakuthola. Ngicela udlule ekhaya lapho ongumama kaHlatshwayo ungithathele iy'nto zami. Khona into ofana akunikeze yona. Hhayi kulungile, oh vele nami bese ngizodlula ngakhona kaHlatshwayo. Yazi-ke nje uNkulunkulu mkhulu. Hhayi kulungile sengiyobona ngawe. Aluvale uNoma ucingo, aphenduke abuyele esitofini njengoba ubeseqalile elungiselela ukupheka. Afike asicishe isitofi lesi. Eyi ngeke, uthi ngiwachithele amanzi bengizobeka ngawo uphuthu. Ngivele nje ngenze intandokazi yesidlo sikaSenzo ukuze ngizomdlisa kahle. Futhi-ke nje khona ezongikholwa ukuthi ngiyaxolisa. Awathathe la manzi ewabhunyela lapha kusinki. Lukhale ucingo likaSenzo, lukhale ucingo likaNoma lapha phezu kwetafula. Asondele kancane kulo. Amamatheke lapho ebona ukuba umyeni wakhe. Mlotshwa, yaNoma unjani? Ngiyaphila. Kuhle-ke. Yazi ngithi angikwazisi ukuthi ngizobuya nabazali. Ini? Abazali? Abazali baphi Senzo? Sengisho abazali bami phela. Bazokwenzani? Ayibo Noma, baze kimi njengendodana yabo, beze kuwe njengomakoti wendodana yabo. Manje kufanele bebike uma ngabe beze ekhaya, ngeke uze ukubone-ke lokho. Senzo, ukuphi khona waye kunomsindo kanjena nje? Oh, ngisedrobheni, bengisayothengela abantwana bami bakwaNkosi iy'mpahla kaKhisimusi. Senzo, sekukhona isinqumo osiyithathela sona wena ngaphandle kwami? Senzo, kanti umshado wethu? Lalela-ke Noma, yilokho nje bengikwazisa khona. Mnotho, uthatha lelo teki lelo. USenzo esondela ngakulamateki atshela indodana yakhe ukuthi ayiwathathe. Wayefuna ukukhetha elihle ngombala eliqinile futhi. Anxaphe uNoma aluvale ucingo. Lukhale ucingo likaSenzo. Hello. Ya ke fana, sesifikile edolobheni. Kwakusho umama wakhe ukaMagubane. Kulungile salukazi, ngizothi mangiqede la ngoba ngisesitolo sey'mpahla zokugqoka. Ngizothi mangiqede lapho la bese ngiyeza lapho. Kulungile, ngicela ningilinde nje. Kulungile-ke ndodana. Aluvale uSenzo ucingo. Wayelokhu engenile emsebenzini uZondo, cha kwakungasebenzeki ngempela. Ayelokhu enkenteze njalo amazwi kaLwandle ey'ndlebeni zakhe athi thina sifuna ukuhlala nobaba uMthoko. Kungenzekani ukuba emva kwesikhathi eside kanjena ekhulisa abantwana kanti ukhulisa abantwana okungeyibo abakhe, ukhulisa abantwana benye indoda. Yena uqoke ukulahlekelwa umfazi nabantwana bakhe basemakhaya ngoba enzela ukuba uMamsi ehlale ejabule. Ufundisa abantwana bakamamsi ey'koleni zabelungu kanti abantwana benye indoda. Awu, Mthiyane, Sokhulu, Sikhangane, uZondo ephenduka ebuka lo muntu osembiza kahle kangaka. Yinduna yakhe yalapha emsebenzini. Bavamise ukubizana ngosibali njengoba nayo kungeyakwaMlambo. Phikela. Ho. Cha Sikhangane, sengithi ake ngiyijube ngize kuwe. Uyabonakala ndoda yamadoda ukuba umuhle neze. Uyazi nje selokhu ungenile emsebenzini kunamaphutha amaningi owenzayo. Uyazi usucishe washayisa umuntu ngomshini nje. Abambe ikhanda uZondo, akabonanga lutho yena. Hey, kulukhuni ukuba indoda Mlambo kulezi zinsuku zokugcina. Yazi ngangihlale ngizutshatha ethi iy'nsuku zokugcina kodwa-ke namhlanje nami ngiyabona. Cha, kuzolunga Mthiyane. Uyazi ukuthi angazi noma ngiyaxambukelani. Bengicabanga ukuba mina usheshe uphume uyopholisa ikhanda ngasekhaya. Mhlawumbe kusasa uzobe usungcono. Nalapho sibali sami, ngabe ungisize kakhulu. Basuke-ke lapho uZondo nayo induna lena sebelibangise ngaphambili ehhovisi okwakuyilapho uZondo owayezofika asayine khona. Wayehleli yedwa uZakhele lapha emini. Uququdwa imicabango njengoba namhlanje ehambe inqina kaMabuyaze ayikho nje indawo emthembisile umsebenzi. Isikakhulu-ke lezi abengqongqoza kuzo. Ubehambe eyifuna ey'ndaweni zokushisa inyama, ey'ndaweni zokuwasha iy'moto, njengoba phela ingekho incwadi anayo esandleni njengokuba nje ahambe ayofuna ey'nkampanini zonogada. Futhi-ke lapho phela kusuke sekufanele abhale umayichaze, i-CV. Nayo-ke akakayibhali. Yingakho-ke ubesathi nje ngcono ahambe ngey'nyawo zakhe abachazele, mhlawumbe bazoluzwa usizi bamdabukele. Kodwa-ke ngebhadi akwenzekanga lokho. Yingakho-ke imicabango isiqala ukuyinikeza amandla. Ezwe ukuduma kwemoto lapha ngaphandle. Avule iwindi. Oh, eish, nayi imoto lesi sihogo. Eshe ebuyisa ikhethini. Ehluka amadlala lapha emotweni ajikele ngemuva esihlalweni. Afike athathe oplastiki abalapho eza nabo endlini. Wayeyedwa uZakhele emini kwazise uNkosenhle akahlali ekhaya. Futhi-ke nje ngeke uqonde noma ukhona noma akekho njengoba ewumuntu ovamise ukufika ngoba ezothatha ukudla kwakhe. Aphinde ahambe. Vele-ke kuyamvumela lokho njengoba kuyindawo yangakubo phela yena azalelwe kuyo. Kuzwakala ukuvuleka komnyango wangaphambili ongenela egumbini lokupheka. Zakhele, weZakhele, ungaphi mkhulu? UkaMadlala ememeza uZakhele. Ngingapha malume? Hhayi kulungile baba, yimina engizoza ngalapho. Esho usebenzile egudla lapha ngephasishi aze ayofika egumbini likaZakhele. Lihlanzekile leli gumbi. Kuyacaca nje ukuba kuhlala iqhathanzipho. Yikho nje ukuba iy'mpahla ay'gqokile uZakhele ziyasichaza isimo sakhe sempilo ukuba akanalutho. Angene ukaMadlala avale lapha emnyango ahluthulele. Asithathe isihluthulelo esiphose komunye woplastiki. Asondele phezu kombhede afike ahlale lapha echosheni lawo umbhede. Uyaphila baba? Ngiyaphila malume. Ho, ngiyaphila nami. Kubukeka ngathi awuthokozile nje. Kuhambe kanjani? Khona kodwa okuhlanganayo? Hheyi, akukho malume. Kodwa nje uke wavuka wayozama, ngingasho kanjalo. Awu bantu kuzolunga. Ngikuphathele nakhu-ke. Esho edonsa elinye iphepha elidlulisela kuZakhele. Ivele iyidayise inkukhu ethothombaliswe. Ha, ngeke-ke phela yona uyifihle. Noma ngabe wenza ifihlo lezangoma kodwa yona ngeke uze uyifihle njengoba ivele iyidalule ngephunga nje. Ithi cosololo inhliziyo kaZakhele. Akaze adle phela emini njengoba lapha esilungwini nje emini kungadliwa. Abantu abaningi bakhona sebeyazi ukuba ekuseni badla isinkwa baze bayopheka ntambama. Lokhu-ke kwenza ukuba uma ufika usuke emakhaya ukuthole kunzima ukuphila emadolobheni. Ngiyabonga malumekazi. Esho evula iphepha leli ngokwesaba, awuyidla bakithi. Hawu, inkukhu, amaqatha ayisithupha wonke, ahamba namashibsi amazambane kanye nezinkwa lezi ey'ntofontofo. Ngiyabonga kakhulu malumekazi. UZakhele elibambe nokwesaba iqatha leli. Adle-ke ezama ukudla kancane, yize isisu nenhliziyo kungafisi ukuthi adle kancane. Usekade phela yena elambile, nenhliziyo iyakuthokozela lokhu kudla. Ngasekugcineni aqede, asukume ayolahla iphepha phandle. Afike lapha endlini usebenzile ephethe ophaqa lapha. Ngikuphathele nalaba bophaqa, angazi-ke nje noma bazokunela yini. Ngibona sengathi uney'nyawo ey'ncane kodwa awulinganisi. Eshe baphosa phansi. Ophaqa begama eliphezulu. Abathathu uZakhele babukisisa, baqinile ngisho ubathinta. Alufake unyawo lwakhe, luvele luthi khaxa, bamenele. Awuyazi-ke bengayitshethi bazokwenela, baze bakufanela. Cha hhayi bandla. Awulinganise nanakhu-ke. Esho ekhipha iy'khindi zangaphansi nesikhindi-ke sokugqoka esihamba nesikibha. Akuthathe uZakhele abonge, aphume ayokulinganisa. Kumenele, abuye ekhombisa umalumekazi wakhe iy'hlathi sey'vakashele indlebe ngenxa yenjabulo. Kulungile-ke mkhulu, khumula-ke ufake laphana iy'nto zakho. Aphume uZakhele ayokhumula. Abuye esegqoke iy'mpahla zakhe abekade ey'gqokile. Angene anganaki aqonde kuwodilobhu afike awuvule. Ngicela uvale umnyango. Aphenduke uZakhele amangale lapha amehlo akhe ey'thela kumalumekazi wakhe owayesefake isikhindi sangaphansi kanye nobhodisi. Abone ukaMadlala ukuba uZakhele wenza kancane, asheshe yena awufike awuvale umnyango. Asondele kuZakhele izandla zakhe zingemuva ziqaqa ubhodisi. Awuqaqe awukhiphe awubeke lapha phezu kombhede. Asale ngamabele nangesikhindi sangaphansi. Lalela-ke mkhulu, yonke into nje yenzeka ngenkokhelo. Mina-ke angifune mali kuwe, angifune lutho, kodwa nje engikufunayo kukodwa, ngifuna nje wena uqobo. Amuzakhele engasayizwa-ke kahle le nkulumo. Malumekazi, cha, angena umalumekazi. Nguyena kodwa-ke ngicela singalisebenzisi elikamalumekazi, ngicela sisebenzise elikaSebenzile. Malumekazi uZakhele egwinya amathe kaningi. Ibunzi lendoda leli livele lijuluke. Sondela. UkaMadlala egibela phezu kombhede. Abone futhi ukuba uZakhele akakwenzi lokho, ehle esondele kuye afike amuhhole amqabule. Aqale ayikhumulele yena isikibha. Kwaze kwalukhuni. Ngiyacela-ke ngane zakwethu, ngicela si-like, si-share, siphinde futhi si-subscribe le ncwadi, siyisabalalise kubona wonke umuntu oyisihlobo sethu nofisayo nje ukuba angayilalela. Kazi-ke yini elandelayo? UZakhele kuzokwenzakalani phakathi kwakhe nomalumekazi wakhe? Sesifisa sonke ukuzwa esigcawini esilandelayo. Ngiyacela nibeke indlebe, mina ngizobuya nendaba. Nginithanda kakhulu, nginithanda ngothando olubomvu ngoba olumhlophe luyangcola. Ngicela niwuhlabe niwulawuleke.